Ngiyabingelela umuntu ohlushwa isilwane. Makuwukuthi uhlushwa isilwane thola leqabunga leli thola lesihlahla bathi ngesilungu it's a miracle leaf ne, it's a miracle leaf. NgesiZulu kuthiwa umvuthuza noma ngesiXhosa umvuthuza lo oyimbali. Then uthathe lehlamvu nje into egcwele isandla, uthola amaqabunga agcwele isandla 15 or 20 wawo amaqabunga la amakhulu. Bese uthola ilentuzana i-rough salt. I-rough salt kube into ezoba ngangesandla, ubese uthola umanyazini kube isihloko sespoon, that is equivalent to ilentuzana ikota ye-teaspoon. Then ubese uthola amanzi angango 5 liter ne, uthola amanzi angango 5 liter. Uzobese uyakhanda lokhu, ukhande ukugalele emanzini. Bese uthatha u-rough salt isandla lesesigcwele usifake emanzini. Ubese uthatha umanyazini noma uzifozonke naku ukufaka emanzini. Uzifozonke noma ke umanyazini kuba into enjena mase uyithele emanzini. Umbala wamanzi uyashintsha umbala wamanzi, amanzi ashintshe amanzi ashintshe abe ngathi abovu kwakusagazi. So ufake emanzini, awufaki ke into eningi because lento le umanyazini ustrong. Lento ke ugeza ngayo mase uqikelela ukuthi sowuzoya uyolala. Geza ngayo lento. Ikusiza kuphi na? Ikusiza kwimimoya emibi, ikusiza kulento ukuthi uthi ulalwa isilwane. Okay, ikusiza lapho lento mase uyihlanganisile, awuyipheki, ufake emanzini antukuntuku noma abandayo, ubese uyageza umzimba ungasuli mase uqedile. Lokho kuyokusiza ukuthi lento elokwane ikucindezela eyisilwane izokwazi ukuthi ihlukane nawe, ikwazi ukuthi iphume kuwena. Okay, siyabonga ke makube kuhle. Masihlangane eMpumalanga ngomhla ka 19 ku-October eDoornkop eMiddelburg. Siyabonga.